usabise i-IEC ngokuthi ingadedeli imiphumela yokhetho ngeSonto, uthi kuzoba nenkinga. Iqembu loMkhonto weSizwe lithi lifuna kusungulwe ikhomishini ezophenya ngokuphambana okwenzeke ekuthathweni kwemiphumela yokhetho lukazwelonke lwalo nyaka. Le nhlangano isola ukuthi ukhetho lukokotelwe. Okhulumela i-MK Party uNhlamulo Ndlela ubekhuluma nabezindaba eNational Results Centre eMidrand ngoMgqibelo kusihlwa. Sifuna ukufinyelela ekugcineni kwalokho okwenzekile futhi sizophusha kulokho. Usho kanje esithangamini nabezindaba ebesithanyelwe amalungu athile obuholi beqembu, okubalwa nowayengumengameli uJacob Zuma. UZuma uvakashele esikhungweni seNational Results Operations Centre engazelele muntu, kwamiswa indlu. UZuma uxoxisane namaqembu ahlukene okubalwa umengameli wePatriotic Alliance uGayton McKenzie kanye nosekela lakhe uKenny Kunene. Iqembu loMkhonto weSizwe lithi selifake izikhalo eziningi kwi-Independent Electoral Commission njengoba bengeneme ngendlela imiphumela yokhetho eqhutshwe ngayo. Iqembu lithi lizongena enkantolo yezokhetho ngalolu daba. I-MK icela ukubalwa kwamavoti mathupha ngokushesha. Ithi bayayichitha imiphumela ekhonjiswa ebhodini lemiphumela ye-IEC njengamanje. Okhulumela leli qembu uNhlamulo Ndlela uthi sebexhumane nomholi weqembu uJacob Zuma ngalesi sinqumo. UNdlela uthi impumela ekhona kuyisitshengisi ngeqiniso ukuthi ibandla lenze njani kulolu khetho. Phambilini ngoLwesihlanu ekuseni, kokubili ibhodi lemiphumela ye-IEC kanye nesisindalwazi kwehle isikhathi esingaphezu kwehora. Okwamanje akukacaci ukuthi yini ebingadala ingozi, kanti abe-IEC bathi bayaphenya ngembangela yale ngozi. Iqembu likaZuma i-MK Party lizisungule ngempumelelo njengenye yezinselelo enkulu ye-ANC kulolu khetho. Le nhlangano isizuze lukhulu, idlula i-ANC ne-IFP KwaZulu-Natal. Khona manjalo, ngoLwesihlanu, i-IEC ithe imiphumela yokhetho ngeke imenyezelwe ngoMgqibelo ngenxa yokuphikisana nokudluliswa kwezikhalazo. Iphinde CEO ye-IEC, uMawethu Mosri, uthi ikhomishini ithole izikhalo ezingaphezulu kwekhulu. Khona manjalo, iqembu loMkhonto weSizwe lidle umhlanganiso KwaZulu-Natal ngamavoti angu-45.3%, lidlula iNkatha Freedom Party, IFP, ngo-18% kanye ne-African National Congress ngo-17%. I-IEC iphothule ukuthwebula nokucubungulwa kwemiphumela yayo esifundazweni. Ukuwina kowayengumengameli wezwe uMnuz Jacob Zuma, i-MK Party kuza ngemuva kokuhola kwaze kwaba sekugcineni. Kodwa-ke iqembu le-MK liyinqabile imiphumela yokhetho lukazwelonke. Ukubalwa kwamavoti kazwelonke kuphothuliwe. Imiphumela yamaqembu ayi-11 alele phezulu kuzwelonke imi kanje. ANC 40.21%, DA 21.78%, MK 14.59%, EFF 9.51%, IFP 3.85%, PA 2.06%, Freedom Front Plus 1.36%, Action SA 1.19%, ACDP 0.6%, UDM 0.49%, Rise Mzansi 0.42%. Izindaba zangalesi sikhathi obuzethulela uNothika Maphumulo. Stay connected, stay informed.